Iphinde ngibingelele umama nebandla lonke ngithi uJesu Kristu inkosi. Ongaphambili unelile ngakanzuza isibongo ngakhona la eMenmouth. Inhliziyo yami igcwele ukujabula okukhulu bazalwane ngokuthi nibe khona enkonzweni. Bazalwane bengipitshekile kakhulu engihlezi ngidla njalo ngamasonto ukuthi inkosi yami enkonzweni angisabazi. Into ibingenza ngipitsheke kakhulu isikole ngifunda nsuku zonke ngenza umatric. Kodwa ngokukholwa uNkulunkulu nokumethemba namhlanje ukwazile ukungihlanganisa nani ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane mina ngihlezi nginobufakazi ngoNkulunkulu. Uma ngabe nje ngithi ngiyaziba akuzibeki. Ngiyacabanga ukuthi ngoba kuningi okuvukayo uNkulunkulu angisize khona. Nalapha phansi ukuthi angihlale akuhlaleki. uNkulunkulu muhle umthwalile nawo bangimile phambi kwenu ngenxamusa wakhe. Ziningi izinto engiphoseka kuzona zokusha bazalwane kodwa uNkulunkulu ngoba wethembekile uyangithwala. Zonke izinto ezinye ezivukayo ngisho emakhaya uma ngabe usidiswe bazalwane niyazazi kodwa uNkulunkulu uma nami. Ngithi ngisabheka ngapha nangapha ukuthi ngenze njani ngisaba ngikhala. Evele kuvuke lamazwi athi ungesabi ngokuba nginawe. Kuzo zonke izinto obhekana nazo ngimina ezokulwela. Kuvele uqhamuke bazalwane iplan ukuthi kumele ngenze njani. Kwesinye isikhathi uqhamuka abantu engabazi bazalwane beme bethi hayi ukuthi nokuthi akwenzeki. Ngivele ngibone ukuthi akusekhona uNkulunkulu. Izwi lakhe liyasho ukuthi izwi lakhe liyafohla. Nalapho indlela ingekho khona liyafika. Noma kuthiwa ukwahle ungasibi indlela iyavuleka. Ngithi Nkosi uJesu ngiyabonga wena wedwa wethembekile. Yiko ngithanda mhlawumbe nje ungcwele ngoba ngempela ungcwele. Waphinda futhi aphinda athi igolide nesiliva lingelami. Ngithi mangabe ngihlazana ukuthi Nkosi yami igolide nesiliva lingelami. Ngithi hayi lingelami ngempela uma ngabe ngihamba endleleni yakhe igolide nesiliva lingelami. Akho lutho kwangithinta ngoba mina ngiprotectiwe uyena. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngiyabonga.